Bese kuyisikhathi eside behlala ngokuzingela abesifazane ababili abadutshulwe babulawa emzini wabo eMthekwini eHluhluwe ngezithupha zakusihla ngoLwesithathu. uNkosazana Sarafina Manqele neminyaka engu-80 nendodakazi yakhe uNkosazana Buselaphi Manqele neminyaka engu-40 bangenelwe ngababulali abangaziwa abafike bangakhuluma lutho bavulela ngezulu lezandla babhekise kubafi. Kulesi sigameko kudubuleke nomfana oneminyaka ewu-15 engalweni. Ubusaphi wehlelwe lo mshophi ngoba efike kube evakashile unina njengoba-ke isikhathi esiningi ubesichitha lapho behlala khona ngenhloso yokusondeza umsebenzi ngoba benguthisha kwesinye seyisikole saseMtubatuba, iBhoboza Primary School. Ngokusho kwelungu lomndeni elicela ukuba kugodlwe imininingwane yalo, liveze ukuthi ukubulawa kwamalungu alomndeni kuhlobene nezinsolo ebesibhekiswe kuNkosazana Manqele obeyesolwa ngokuthi uyathakatha. Kudala-ke baqala ukukhuluma kabi ngogogo kuthiwa-ke uyathakatha. Lezi iy'nkulumo bezikhulunywa zigcine-ke noma-ke sezibandakanya nayo-ke indodakazi yakhe abulawe nayo. Kuthiwa-ke useyifundisa umsebenzi wakhe wokuthakatha, kusho-ke leli lungu. Umnumzane noma-ke Sabukusho Manqele oyinduna yendawo futhi oyilungu lomndeni uveze ukuthi lesi sigameko sishiya abantu beshaqekile endaweni. Uthe omakhelwane babafi baveza ukuthi bezwe ukuqhuma kwesibhamu okutheke kusenjalo kwabonakala kuphakame ilangabi lomlilo. Ngithola umbiko ngezithuba zantambama ngokuthi sekudutshulwe umama nodadewethu lapha-ke ekhaya. Dala-ke baqala ukumhlukumeza umama, bebemthathela-ke nezimbuzi zakhe, abanye bazithathe ngenkani ngoba-ke becupha ulaka. Sinethemba lokuthi amaphoyisa azosebenza ngokuzikhandla ukuze kuqinisekiswe ukuthi ababulali bayaboshwa ngoba-ke benze isihluku esinyantisayo. Okubi kakhulu ukuthi ugogo ubehlala nezingane ezimbili okumanje sezoba nzima kuzona-ke ukuphila. Udadewethu benguthisha-ke esikoleni ebefundisa kusona, nakhona kusazoba nzima ukuchazela abafundi ukuthi-ke ukephi uthisha wabo, kusho-ke uManqele. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant Colonel Nqobile Gwala uthe amaphoyisa aseHluhluwe avula amacala amathathu noma-ke ngelokubulala, elokuzama ukubulala nelokushiswa kwempahla. Uthi kusolakala ukuthi abasolwa abathathu bangena endlini obekuhlele kuyona izisulu ezineminyaka phakathi ka-40 no-80 ubudala. Bangakhuluma lutho-ke bavulela ngenhlamvu bebhekise kubafi. Noma-ke izisulu ezimbili zishonele endaweni yesigameko. Umfana oneminyaka engu-15 udubuleke noma-ke kagcinanga lapho-ke abasolwa njengoba-ke bebuye bashisa-ke nendlu obekuhlele kuyona izisulu. Uphenyo-ke liyaqhubeka bengakaboshwa muntu.